Jesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Lona omile phambi kwenu Filimon okwamwelase egatsheni laseLamboni. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu ngathi uqhubeka sifike la emsini ekhomolo sibonga kakhulu uNkulunkulu uThastini bingelele umpostoli udokotela Msibanda nomama umpostoli Msibanda egameni kaJesu. Sibonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu akwazi ukusigcina sikwazi ukufika sibone abantu abangaka. Besithi sesiyiledi kakhulu nomgwaqo esihamba kuyona ayimihle kodwa siyabonga uNkulunkulu usigcinile kuze kube la. Mina-ke ngingokuzalwa la emsini. Inkaba yami ila emsini. Noma sengaba le kodwa inkaba yami ila emsini. Ngiyabonga uNkulunkulu Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi.